Queen Squad Family guys. Ninjani, siyaphila. Namhlanje nje ngithi angizobuza abantu abangifuna ukwazi ukuthi bangazini. Nginemibuzo kinina ngani zami. Niyamazi uma wenu? Yebo. Ubani ufuna ukuqala mchazi? Okay. Chaza umama wakho-ke. Umama uthanda inyama yenkukhu. Akawazi futhi ukuduma. Futhi akawazi ukuphindisela ukudla okubi. Oh, ukuphindisela okubi ngokubi. Phinda Umbuzo ubukade uthi ozophendula awine. Bebekade ngithi yini engithanda ukuyibhala uma ngiphethe i-ball pen. It's either ngibhala esandleni or la edolweni or ephepheni. Yini engithanda ukuyibhala? Niyahluleka ukuphendula. I decided ukuthi ngenze le video-ke ngikhandele memory. So, yini-ke engithanda ukuyibhala uma ngiphethe i-ball pen? Yini engithanda ukuyibhala? Usaphendula omncane. Ngithanda ukubhala uHeart obhala ukuthi I love you. I love you ba. Mom. Hayi ke, suhlulekile. Sister. Cha, yini enye ongasho ngoma wakho? Khala. Ukuthi ngithanda ukukhala. I'm too emotional. Mama wakho too emotional. Oh, usho umbala okhala. Alright. Qedile? Like. Ikuphi okunye? Ukuthi uthanda icathule njani? Oh, ngithanda amahili, ngithanda hayibo uzwa ngikuphendula. Hayi asibuze usisi wakho. Ama-culture aphakeme. Nasibuze usisi wakho. Awuchaza uma wakho. Wayethanda ezimnandi. Like ongancela. Akakazi futhi ukuqamba amapho. Yahlekisa. Akwazi ukudlala nini? Baby thula sekuwusisi wakho. Uyasithanda. Khuluma phela. Ihlale jabule. Mangiphethe i-ball pen, yini engithanda ukuyibhala? Uheart otheni loyo? Ubhale ukuthi love my house. I should and caring. I love my house. Ubhala uthi. Alright, siyaqhubeka ke sidisturbe ifoni yakhala. Uthini-ke uthi mangiphethe ipeni ngenze njani mama? Ngibhala uheart bese ngibhala ukuthi I love bani. Seniphendula nobabili-ke manje ukuze ibe mfishane ividiyo ingabindi kakhulu. I love my family. It's either plus or negative kancane kodwa i-second yegama engilibhalayo lelo but khona engilibhala ekuqaleni I love bani before ngizothi I love my family. I love my parents. Ngiyona kodwa girls ngikhuluma. I love my money. My money. Khuluma sisi omncane. Sacabanga. Manje wenzani sisi omdala? Hlobo luni ngiyayivala kusho ukuthi anikeri. Kusho ukuthi anikeri. Kusho ukuthi anikeri kusasa. Senzeni phethwe nobuthongo. Ngithi I love bani? Yes, kodwa phela okungomuva lo khonto engisho ekuqaleni anikushongo enye umama into ayithandayo.
I love God. Sister. Yebo, umndeni wami ngiyawuthanda kodwa ikhona into engiyiyona enikhohliwe nobabili. Hayi lokho. No baby, nothi kuba i-distributor kwami. Shoot and carry-ke, shoot and carry. Senize niyazela. Nginika i-clue. Aniyazi into engiyiyona? La ekhaya? Ngumama but yini into engiyiyona? In all things. Number 1, umama into ayithandayo. Athi mayibhala esandleni, mayiphethe ipeni noma ikuphi, qale ngibhale yona. Futhi aningazi ngenzama. Yebo. Anazi ukuthi ngithanda bani? Baba. Hayi babakho. Babakho ngiyamthanda kodwa niyazi kahle ukuba number 1. Angizwa? Ntombazane. I love God. That's all. Engibhala kuqala kunako konke. I love my God and my family. Uma ifamily uza kwesibili because siphila ngoNkulunkulu. Hayi ngani yenzani? Valelisani nihambe nolala. Bye guys. See you when you see me. This is the Queen Motivator behind the camera. These are my kids. Ubani ngothola e-carrying. Ngiyadlala ngizothola nobabili kodwa khona edelwayo. Bye guys. Good night.